Sokuyile futhi ama-Blue Nation nama-Red Nation lokhu kulandela omunye wabalandeli begcokama into ayikhulumile ngoThibela. Uzokhumbula mlaleli wami ukuthi uThibela kufanele ashade ngomhla ka-22 September. Sobona kuphi nakuphi la kufunye khona lo mbuzo njengamanje ukubingelela uyena Mathinda Costa Ntombi zomqamela amehla kamanye baqamela imali tukwazi. Ngana kwethu ngabe usuku lokuqala ngicatha ngizokulungela upress subscribe button share phinde comment uzasho ukuthi uyalike ukuze njalo mase kufaka ama video kube wena oqala othola notification. Yangani zakwethu umlandeli wegcwama elisho ususa ukukhuluma lokho kulandela ukuvela kweposta yakhe yokuthibela kuthiwa uzoshada. Abantu abaningi bakhoza bababaza bathi hey ngitangoma lokuqala leli elizoshada. Ubeke seveza ukuthi hey akuyona into yokuqala leyo yokushada kwamakitangoma nangu no Paulo washada kodwa ke akaze kukhulunywa. Ngaphandle nje isikhathi somntwana lami sizwele insizwa ichaza. Lento yokuthi amagitangoma alobola ayikho intsha. Upolo walobola washada zange kube inkinga le nto leyo futhi nje ayikaze ziphumushe emaphepheni le nto akekho umuntu wayebhizi nakabantu ngaleyo nto leyo. Lo yilo abathi personal life yomuntu yabona asigxilile kakhulu kuko. Thina iqhawe sifuna licule yabona ngoba nje lisageja ingoma liphindelela. Sifuna ingoma thina ayibulalana ngengoma ayingabulalani ngodwenje.